Lezige izindaba ze-1KZN-TV ifundela wasamkeliswa kaNgqulunga ngikumelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili kusukwini lanamhlanje. Ufihlwe namuhla wayeqeqesha iBafana zibakhalele kwelokushisa nendlu emphithi kanti ke kunqobe i-IFP kwelokuchibiyela imvoti. Bekungumunyu wodwa ngesikhathi ke kuqhubeka Inkonzo kuvaleliswa abengumqeqeshi weqembu lesizwe lakuleli uClive izikhulumeke ezimchaze njengomuntu obehlala eqoqozela ubumbane kakhulukazi ke phakathi kwezinhlanga ezahlukene futhi ke ehlale ephokophelele impumelelo nokufukela ke abadlali abasebasha. uBakha ke wahola iqembu lesizwe lakuleli elanqoba umqhudelwano weCAF ngonyaka ka1996 kanti ke udlule emhlabeni ngempelasonto ngemuva kokuqinwa ukugula. Inkonzo ke ibibanjela eThekwini. Uphelezelwe ngenkonzo ebinesizotha loyo owabengumqeqeshi weqembu lesizwe lakuleli Bafana uClive kuheleza nomoya wenjabulo nobumbano ongezinye zezinto ezichazwe njengabe ikhonzile uBakha. Kuvuke umunyu kuloyo owabe yingxenye abadlali beqembu lesizwe lango1996 uDr Khumalo ngesikhathi ke echaza ngokaBakha. If anyone in this world can tell me which coach has achieved much as Clive did, then I'll agree. But at the moment, I strongly believe that we failed him as a nation. Not only the 96 players managed to go for greener pastures, but players that he has coached. I'm talking about Amazon at Sundowns. He's one player that I've coached and is doing well. I would like to say to Clive, thank you very much for putting smiles in all South African faces. Thank you, Clive, for molding the 1996 team from 4x4s to become champions within 4 years. I just want to say to him, you have made icons in South Africa. You have given us an opportunity to go play overseas 90% of the squad of 1996. uBakha uqale ukudlala ibhola likanobhutshuzwayo edlalela iqembu iDurban City kanye ke neDurban United nalapho ke engene esigabeni esikhokhelayo eneminyaka eli-17 wadlalela ke inqwaba yamaqembu. Ubesizojoyina iqembu leLeicester eNgilandi ngesikhathi ke kuphazamisa ukulimala kanzima edolweni nokwaphoqa ukuba abeke ethala amakhokho. Ubeke eseqala ukuba ngumqeqeshi ngonyaka u1973 ngaphambi kokujoyina amaZulu namanye ke amaqembu. Loyo ke ongumengameli weSAFA uveze ukuthi kuzofanele kusiwe iphethini kwindlela uBakha abenza ngayo ukwakha ke ubunye emkhakheni wezemidlalo. Clive is a kind of person maybe we should have as a president to build a non-racial, inclusive, participatory, democratic South Africa. He has done that spirit of the team we must use to continue to build a nation in the image of that team. There's no insiders and outsiders. We're all family. And if we build that as a memory for Clive, we will have a wonderful country and Clive will smile. Ungqongqoshe wezokuvakasha egameni likahulumeni wesifundazwe uthi ke akangabazi ukuthi ukuvuselelwa kwezemidlalo ezikoleni kanye ke nasemazingeni aphansi okwenzekayo njengamanje kuzomjabulisa okaBakha obekudume ngelikade dog. As we are gathered here, a number of South African soccer players have established themselves as international soccer stars and coaches. And we are glad that the current minister, is reviving and ensuring that school sport is going to be revived. And the issue of high excellence and development will be strengthened as well. So I think those are the issues that deserve an accolade from us. And Babu Baka would have been glad to see South Africa trying to revive those days as well. I've traveled the world. I'm probably one of the most traveled players in South Africa that played in so many countries. If you good in any sport, people they rejoice, they celebrate, they just want to give you more. And unfortunately in South Africa they take, and that's a sad part. Because I think that they could have given him a little bit more.
You know, he asked for a little bit more money. That's why he got sacked. But I think he deserves each and every cent. But you know why? I don't want to talk about that. I want to remember the good times when I was with him, having a drink with him, and we could sing together, and he could tell me, what are you going to do tomorrow? And that is how I want to remember Coach Clive Barker. Clive Barker mina ngimkhumbula nge-celebration yakhe. Wabona besiyibiza aeroplane celebration. Ngimkhumbula ngayo nje always. Sithi kuye asikhonzele phambili. Sizomkhumbula if uNkulunkulu kube une voicemail. Akana voicemail. UNkulunkulu vele unayo WhatsApp ne Twitter bese uzomyenzela email sithi uthathe umuntu wrong because kwamanje uyabafanele a consider ukuthi akhulume iNatala but igama lase Natala nina ba KZN endaweni egama nesibongo kwaZulu Natal ngithi ni lucky we are here because of that hero. Long live the spirit of Clive Barker, long live. Ezindabeni ze KZN TV kubikuntombi khona Mvubu eThekwini. Sishayelwe ke ihlombi isenzo samaphoyisa sokubanjwa kwabalisa abane abasola ngokushisa bebulala abantu abayishumi esithothaza eMgungundlovu. Ungqongqoshe ke obambile eminyangweni wezokuthutha nokuvikelwa komphakathi kwaZulu-Natal uSiboniso Duma uncoma ke ukusebenza ngokuzikhandla kwamaphoyisa njengoba ke uphenyo lubaholele ke kutheni ke kuboshela abasolwa. Lesi sigameko ke sashiya abaningi bethukile ngoba ke kwavuthelwa ngomlilo indlu eyayinabantu abeqile kwabayishumi nanhlanu. Iningi labo ke kwezwakala ukuthi ke badlulile emhlabeni. Sishayelwe ihlombi isenzo samaphoyisa sokubopha abalisa abane ecaleni lokushisa kwenqwaba eSweetwaters. Kanti okhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal uKelene Robert Nechunda uyanaba. Investigating team which is attached to the provincial serious violent crimes murder and robbery unit made a breakthrough when they arrested 4 suspects who are connected to the killing of 18 people in Tellers Vault on Sunday, the 14th of May this year. Since the incident, our team hits the ground running with investigations. We've been following several leads and piecing together pieces of evidence, which led to the breakthrough. Uthe udaba laseSweetwaters lubandakanya izidakamizwa ukuthi lolo olwasembali lokudutshulwa kubulawa amalunga ayishumi omndeni owodwa kwakuyingxabano. And the one in Taylor's Vault, it is drug related. So the 2 incidents are not related. We are treating them as such, as isolated incidents. It's just unfortunate that in both of them they involved a number of people who were killed at a go. Unechunda uthe kukhona amaphoyisa ajutshiwe esifundazweni kwaZulu-Natal ikakhulukazi eMgungundlovu. Pietermaritzburg is just one but part of the Umgungundlovu district that has been experiencing violent crimes of late. And we have got teams that are deployed there to try and stabilize the area. The investigations on these 2 incidents were spearheaded by the provincial tax team. That's how serious we take the incidents. And we have a team from province which is operating there to stabilize the area. We also have got a team in Utukela district, Smith and those areas, Ukuvukeni areas where there have been problems. And the area is stabilized. So Pietermaritzburg and the surrounding areas, we have a team which is operating. Yes, some crimes like these ones where people were burnt in the house, they are difficult to police because we can't have a police officer in every household. But with the task team in place, collecting intelligence, we believe that Pietermaritzburg and surrounding areas will be safe. Abasolwa bavele kafushane enkantolo yeMantshi eMgungundlovu kanti babhekene namacala okubulala kanjalo nokutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni. Ezindabeni ze KZN TV ngu Ayanda Dube kuseMgungundlovu.
Uhlalo we-IFP uThamintuli uthi ke banalo ulwazi lokuthi ke khona abahlela ukukhipha i-IFP emandleni kumasipala umvoti kodwa lokhu ke akuvimba ukuthi ke amanye amaqembu kumele ke amukele ukuthi ke abantu bakule ndawo sebekholelwa ke ku-IFP. uNtuli ke usho kanje Paula ngemphumela yokhetho lokuchibiyela obolubanjeleke ku-Ward 2 emvoti njengoba le wadi ke obekungenye ANC ithathwe i-IFP. Mphemba siyabonga ngesikhathi sakho siyakubingelela endabeni zethu ze1KZN-TV. Mahlasi. Izolo kade kunokhetho lokuchibiyela lapha ka-Ward 2 emvoti nakwazi ukuthi nithathe iwadi from kwi-ANC kodwa lwamkhandlu sokhumbula ukuthi kuyimanje lokhu kungena ama-motion amaqembu aphikisayo afuna ukuyikhipha i-IFP phambilini benisebenzisana ne-ABC la khona kade benikwazi ukuthi nithole wona lwamkhandlu engaze ukuthi ukusebenzisana kwenu kwagcina kuphelelele. Isitha nithole izolo nesitha yodwa ye-DA yokwenza u-11 akubonakala uzokwenza umehluko. Ingabe ikhona yini ezinye ingxoxo esingayibona iqhamuka phakathi kweni ABC ukuze nizokwazi ukugcina umkhandlu asemvoti? Okokuqala ngiyafisa ukuba ngithokoza kakhulu kubahlali base Ward 2 emvoti ngokuseka iqembu le-IFP esiqonda kahle kodwa thina ukuba abantu basaseka imisebenzi yomntwana waphinda angena ngoba kulesi simo esikhona abantu njengamanje uhulumeni abasathembi lutho kodwa umlando womntwana waphinda angena nemisebenzi yakho yenza abantu baqhubeke nokulethemba iqembu kanye nanokulandela ke inyathelo zomntwana waphinda angena kameya wethu lapha na emvoti. Lokho kwenza ukuthi abantu basemvoti sebeshili bayafuna iqembu lenkathi. Manje ke kulolu daba lolu oluphawulayo impendulo ngawukuthi kungakuhle ukuthi amaqembu enze lokho kufuna abantu basemvoti njengoba sebekhomisile ngokuvotela inkatha ukhumbule bewukhetho lokuchibiyela lwesithathu loluya emvoti kuzo zonke lezi inketho abantu bavotela inkatha. Lento iyakutshela ukuthi abantu basemvoti inkatha abayiseka kangakanani ngoba kulolu khetho sisuka kulona nje nalowo mongameli wale qembu le-ABC ubese sigxotshene i-candidate futhi kusekhaya kubo lapha kodwa abantu bakhetha iqembu lenkatha abangakhetha iqembu lakhe le-ABC. Kufanele nakho lokho uthumela umlayezo ukuthi abantu basemvoti iliphi iqembu abalithembayo kuphi abakufunayo bese kukwazi ukukhuthaza nanoma ubanike othanda abantu basemvoti ukuba asondele eduze kweqembu lenkatha asebenzisane nalo iqembu le-IFP. Sithoba kakhulu nakubaholi ke nama-volunteer nawo wonke umuntu oyikhandlile ngalokho ukunqoba okwenzekile. Izolo sibona amakhansela e-NFP nawe-IFP evota lapha kumkhandlu wakwaNongoma nawo osaneyinkinga njengoba namanje khona udaba belisenkantolo olubonakala ngazuthi seleseka umnyango wakakhokho kodwa ngizocela ke sigxile kakhulu lokwayizolo kokuthi bonakala i-IFP ivota nayi i-NFP bebeka usekela meya bekade engekho emva ukuthi kwa resigna owekade ewusekela meya we-EFF. Lokho akusebenzisana noma lokho akuvota ndawonye ngabe kuchaza ukuthi sekhona ukusebenzisana singakubona kuqhubeka nabanye amasipala ne-NFP. Eqinisweni lapha kwaNongoma ukusebenza bomkhandlu lo nabaholi be-IFP ikona okuyimbangela yokuba kube khona ukusebenzisana osekuqhamukile lapha kwaNongoma ngoba siyazi ukuthi iqembu le-NFP kade lithi ngeke lisebenzisane nathi kodwa siyathokoza ukuthi libone ngempela ukuthi kunesidingo sokuba liseke uzinzo ngoba isinqumo se-NFP lapha Nongoma sishayile ihlombe ngoba lento yokushintsha komasipala namhlanje ubani ofana bomeya kusasa ubani akusiza umphakathi. Lokho kwenzeka kwaNongoma ngibona ukuthi ukunqoba kwani bakaNongoma ngoba uzinzo olaphana kwaNongoma manje luzonza ukuthi intuthuko iye ebantwini ingenako lokhu ungabaza ukuthi imisebenzi eqaliweyo izophethwa yini. Ubudlelwane ngibona ukuthi ubudlelwane bokuqhubezela phambili intuthuko kubantu bakaNongoma. Siyabonga baba Mphemba ngesikhathi sakho. Ngiyathokoza kakhulu. Sihlalo we-IFP kusona isifundazwe kwaZulu-Natal kade sibheka nayo izinto ezahlukene njengoba osukwini la izolo i-IFP lapha emvoti kwazile ukuthi ithathe iward okuward 2 ebekade kweye-ANC lokho kwenza ukuthi ihlale nazo bona lwamkhandlu zinyuke njengoba seziyishumi. Kude bokhosibisi ngibika ngisenkosi Langani Malele okuyila khona uMphemba sibe naye nengxoxo ekhethekile kade kungaza usuku labantu abasha. Asike sisishelele etolo sokuya siqhubeka nazo indaba zethu.
Asikwamukele mbukeli ubukele zona indaba ze-1KZN-TV nazi-ke sithi zona ihamba phambili. Ufihlwe namuhla wayeqeqesha iBafana zibakhalele kwelokushisa nendlu emphithi kanti-ke kunqobe i-IFP kwelokuchibiyela imvoti. Sekusele kancane-ke kuphele ukuhlala bomnyameni emphakathini wasezibomvini Msinga maphakathi nelikaMthaniya ngemuva kokuba-ke umeya kamasipala wendawo ufele enkosini Sikhakhane ihambisana-ke nethimba lalo masipala bahlabeke iso lokufaka kagesi kule ndawo. Lokhu-ke kwenzeke emuva kwesikhathi eside lo mphakathi ungenawo ugesi. Imeya-ke iphinde yabuyekeza nokuqhubeka kokusebenza yokuletha kwentuthuko emphakathini. Lokhu-ke kuvelwe ngesikhathi imeya yethula-ke uhlahlomali lonyaka wezimali u-2023-2024 endaweni-ke yaseSakhiseni. Umkhandlu waseMsinga uhlaba isoyi lokufakwa kagesi endaweni yasezibomvini ngaphansi kwalo masipala. Lokhu kulandela emva kokuba kube nezingxenye ezingenawo ugesi kule ndawo. Umhawukeleni Sokhela oyikhansela lale ndawo uthi unethemba lokuba usonkontileka uzothulwa ngokusemthethweni ngeviki elizayo. Namhlanje sinomhlonishwa umeya uzohlaba isoyi lokwakhiwa kagesi noma kwenziwa kagesi khona lesicemeni kwezinye zendawo la ugesi ungekho khona. Vele umcimbi kade bakhalaza kakhulu abantu bengxenye yalapha ngasempondweni bengenawo ugesi, kodwa-ke yimizi efikayo iwadi yonke isikhavekile ngokagesi. Bekuyile ngxenye nje lena yemizi emisha efikayo ngalo ngiyilokhuza ngizamela kuyi-aplayela ukuthi nayigcinile ukuze ngiyicelela ngengqongqozela emkhandlweni kamasipala. Cha, ngebala bagcine sebengemukela ukuthi sebengakwazi ukuyithola ingxenye labo bantu laba ade bedinga ugesi. Kanti kuyaphela ukukhathazeka kumalungu omphakathi njengoba bekunzima ukuphila ngaphansi kwengcindezi yokungabi nawo ugesi. Ngizizwa ngithokoze kakhulu endaweni yakithi ezofakele ugesi. Ngibonge ubaba khansela uMW Sokhela esibambisene naye. Inkinga ugesi usize endaweni ningabe ngasekhanseni igebengu zibe zikhona igebengu kule ndawo noma ingeyonke kodwa khona igebengu eqhamuka kwamanye amazwe. Khanye nasebusuku bekuyindawo enobumnyama. Imeya lomasipala ofela inkosi Sikhakhane uthi kusemqoka ukuba le ngxenye engenawo ugesi beyifakele. Laba isoyi logesi sizowakha la ku Ward 4 sowufakela la ku Ward 4 ngoba kusenendawana ezimbalwa ezingakawutholi ugesi. Sitheke sizozidla impela amajwabu umsakazi ukuba sibafakela ugesi laba bangakawutholi ugesi la ku Ward 4. Uqhube ngokuthi babuyekeze indawo lapho kwakhiwa khona inkundla yezemidlalo ukuqinisekisa ukuthi konke kuhamba kahle. Ground khona eseliqaliwe ukwakhiwa sesalihlaba isoyi omakhi sebeyasebenza bayakha. Besifuna ukuyobona ukuthi ngempela lokho esikuzwayo ukuthi sebephakathi nendawo nomsebenzi kunjalo ngempela yini ngoba ungathembela ngozwa ngabo ungazange ufike nawe ukubonela ulwagcina uhlaba isoyi. Cha, sile saye sawubonela safike seneliseke ukuthi hayi umsebenzi uzophela impela ngendlela abawusebenza ngayo laba basakhela iground la kwa Ward 4. Khona manjalo ilunga lomphakathi lithi kwakhiwa kwalenkundla kuzosiza ukuqoqa abantu abasha. Ngiphinde futhi ngibonge istadium esakhiwe eSampofu soqhuquzeleka ukuthi izingane zingabi uvanzi zihlangane ndawonye kube namakhono amaningi ka Ward 4. Ezindabeni ze-1KZN-TV kubika uThobeka Dladla ngisemsinga. Umeya kumasipala inkosi ilanga libalele uMduduzi Myeza uthi-ke nakuba zikhona izitselelo ababhekene nazo kulomkhandlu ezinye zazo-ke ezithinta nepolitiki kodwa-ke ngokwabo abazimisele ukuthi-ke ziphazamise ukulethwa kwentuthuko emphakathini. uMyeza usho lokhu kuyingxoxo ekhethekile nethimba eLoscope njengoba-ke bekunomcimbi wokubungazwa kosuku lwabantu abasha. Babumeya siyabonga ngesikhathi sakho nomasipala inkosi ilanga libalele namhlanje benisingathe umcimbi wokubungaza usuku lwabantu abasha sizazi ukuthi lisosukwini lakusasa. Yebo kunjalo namhlanje somkhandlu wasenkosi ilanga libalele siqome ukuthi lo mcimbi asiwenze namhlanje kumhla ka-15 ngoba kunezinye inhlelo ebese sinazo osukwini lakusasa. Cishe uzobona abantu ngendlela abantu abasha abaphume ngakhona bagcwele lapha ethendeni ukuzogubha usuku lwabo labantu abasha. Masibuyela sesibheke
ukubheka izinto ezithinta ukusebenza kwamasipala. Ngenyanga edlule nisabela lonke bezindaba la khona amakhansela amaqembu aphikisayo bekhala ngokuthi abaholeliwe ngesikhathi. Kwakwenze njani? Usomlomo wathatha isinqumo sokuthi amakhansela angasayi-athendi imihlangano kamasipala, angasayi-athendi imihlangano yomphakathi, akabambe akakhulume no-MM bese kuwukuthi ama-allowances awo engalokhuze enganikezwe. Usomlomo wayethi-ke amakhansela awambhalele asho ukuthi kungani ezothola ama-allowances awo. Kwangekhona ukuthi kwakuhlukumeza amakhansela, kodwa ngoba inkinga kwakuwukuthi emkhandlwini awasaziwi kanjalo nasemphakathini, imphakathi ibuza thina. Wayesethi-ke usomlomo ongqona kawabambeka ama-allowances awo ngoba ikhansela alinayo isalari kodwa line-allowance yokuthi liyayihambela imihlangano kamasipala, liyayenza imihlangano yomphakathi. Ngakho-ke usomlomo wanquma ukuthi akayibambe imihlomulo yawo. Nangempela futhi uthe maseyibambile imihlomulo yawo amakhansela abhala amanye axolisa ase eyakwazi ukuthi irelease ilokhuze imihlomulo wawo. Ngikhuluma nje kule khansela esikade siphuma kuwona onke amakhansela abephelele ngenxa yokuthi aseyazi ukuthi uma engezukuyihambela imihlangano yomphakathi, uma engezukuyihambela imihlangano yomkhandlu, usomlomo isandla sakhe sizoqina kakhulu. Akekho umuntu ozomela ukuthi athole umhlomulo angazange azawusebenzela. Kunjani ukusebenzisana ninodwa ngoba esinye isikhalazo asiveza yileso sokuthi nibuye niphasise ama-project nawo asuke edinga ukuthi avotelwe noma kulandelwe imigudu efanele ngokuhlala kwemkhandlu ukuze lo ma-project aphasiswe, kodwa kubonakala wena uyiqhubekela ngendlela owenza ngayo. Uyabona abantu baseNkosi-Balele ibona abanquma ngoNovember 1, 2021 bathi bafuna ukuholwa iqembu lenkatha. Ngakho-ke kunabantu ebebephethe abangemukeli ukuthi abasaphethe njengamanje. Ngakho-ke ikhona lokho okudala ukuthi kube nomncintiswano. Mina nje ngiqala ukuba yikhansela ngo-2019 ngangazi ukuthi iqembu lenkatha aliphethe, kodwa angazi nangowodwa ulokhuza umhlangano omkhandlu noma emphakathini ukuthi wangisatholakala. Ngakho-ke laba abangenzi ingoba abakwemukeli, abafuna ukwamukela ushintsho. Ngakho-ke funa bakwamukela ukuthi abantu baseNkosi-Balele yibona abathi bafuna abanquma bathi bafuna ukuholwa iqembu lenkatha. Ngakho-ke wonke umuntu awukwazi ukuphikisana nentando yeningi ngoba ubona nje sekukhona nokuthengwa kwamakhansela ingoba abantu abakwamukeli ukuthi iqembu lenkatha yilona elavotelwa abantu ngo-2021. Bameya sabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Umeya uMduduzi Mnyezi bekade sikhulumisana naye sibheka nje izinto ezahlukene eyithinta ukusebenza kwalo mkhandlu, nanjengoba namhlanje bebekade begubha usuku lwabantu abasha yize sathi usukwini lakusasa. Udaba Hospice Saloscope ngaphansi kwaseNkosi-Balele. Lisishonele igebengu eyinhlanu eyitholane emahlanzeni amaphoyisa ngenhlamvu emgwaqweni ongenela esibhedlela iSt Mary's Hospital eMarunhill eThekwini namuhla. Kubikwa ukuthi lezi igebengu beyifuna uthuli ngamaphoyisa ngenxa yamacala abucayi. Police got information of the whereabouts of the suspects whom we were looking for, and when we approached them, they fired at the police, and we retaliated, leading to a shootout. 5 suspects were fatally wounded after the shootout. They are wanted for various crimes. One of them is most wanted in many crimes, including murder, armed robberies, and running a drug trade in Marunhill. So he's been linked to various murders in and around Ethekwini district. As the police, we do not shoot to suspects. We aim to arrest them. But when we are on duty and you sing a song, we respond and we sing the song better. That's what happened here. Kuphoqeleke ukuba kuvalwe lo mgwaqo njengoba amathimba abesematasa ukuqoqa ubufakazi kanti kutholakala izibhamu ezinkulu ezimbili. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni uRobert Nechiwunda unqobe kakhulu ithimba lamaphoyisa ngokulokhu liqhubeke njalo ukugojela izigebengu eziyingozi. Kuzokhumbuleka ukuthi osukwini lwayizolo kuboshoke abasolwa ngokubulala abalishumi eMgungundlovu. Too early to say if it's all of them. There could be a syndicate of more than 5 people, but it's 5 down. We could be looking for more suspects because as long as there are still outstanding cases which are not solved, we'll keep searching for suspects. It means that we are on the right track. It means that our investigating teams, our intelligence, our operatives are doing the job.
because we do not go out to shoot at suspects. We go out to arrest them. But because they know that they've got many crimes, multiple murders that will put them to jail for good, they try their luck with the police. And we are trained to deal with such situations. That's why we emerged victorious today as well. So that means our officers are tactically ready and are on the right track. Lezi sigameko sehla nje kaqaphela isikhathi esingakanani kubulewe abesilisa abayisishiyagalombili ehostela iGliplands eThekwini kanti indawo yaseMarron Hill ike yabasematheni ngezigameko zokubulawa kunxuswe umphakathi ukuba uqhubeke ubike izenzo zobugebengu. There've been a lot of murders of late in our province, and that is a worrisome factor for the police in the province and the management. And that's why we go out full force to search for suspects, because as long as suspects of murders are somewhere out there in the communities, they'll continue their killing spree. When we approach them, we aim to arrest them. And when they do what these ones did, they should expect the same results. So we know that we've got, we are leading in terms of murders. That's why even our fight against murders have been intensified. Putting the right team together that can stand the test of time in case of shootings like this one. We are appealing to committee members to continue giving us information because criminals are known. They live among our people. They are feared, we understand, but we urge committee members to furnish us with information, no matter how trivial. We'll follow it up and we will make arrests. And in the case of shootout, we'll do what we did here today. Ezindabeni za-KZN-TV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Asiphinde sisishelele futhi ey'tolo soke siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze-1KZN-TV asikukhumbuze lezo besithe izona ihamba phambili. Ufihlwe namuhla wayeqeqesha iBafana zibakhalele kwelokushisa nendlu eMphithi kanti ke kunqobe i-IFP kwelokuchibiyela imvoti. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.41 maqhathaniswa nedola laseMelika libu R23.28 maqhathaniswa nopondo laseBritain libu R19.90 maqhathaniswa ne-euro lase-Europe igolide lona $1,932.30 ounce wolongahliziwe wona $73.20 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Sekungumlando ke manje ukuthi iqembu laKwaZulu-Natal eMgungundlovu belidlala kwelinye lamaligi amakhulukazi akhokhelwayo kuleli Maritzburg United isisehlathini ke limnyama bhuqe. Leli qembu ke ligawulwe yizembe kwi-DStv Premiership ngemuva ke ukwehluleka ukunqoba kwi-Cape Town Spurs emidlalweni wokugcina we-Premier Soccer League wokuhlunga ke obuse-Harry Gwala Stadium eMgungundlovu. I-team of choice ke idlale ngokulingana ne-Spurs ekholeleni kutheni ke ihlehlele kwi-Motsipe Foundation Championship. I-Spurs eqede ke endaweni yesibili kwi-Championship yona ke esinyukele ke kwi-Premiership. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike ziyagoqeka sikuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nisala kahle emakhaya.